Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza impuphu. Ake sikhulume ngempuphu ukuthi impuphu uma uyiphupha yona-ke ngabe isuke ibika ukuthini. Impuphu ephusheni uma uyiphupha isuke iyinto enhle. Ngabe futhi kusuke kukhona okuhle okuzayo. Isuke ibika inhlanhla, kusho ukuthi idlozi lakini lihle futhi-ke likubhekile. Kusho ukuthi kunedlozi elihle elikugadile noma ngithi elikubhekile. Uma unombuzo sicela ubuze kwi-comment sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo ngalo mbuzo owubuzile. U-subscribe ku-YouTube ngoba ividiyo yempendulo siyifaka khona ku-YouTube. Usi-follow-we ku-TikTok ucele inamba ku-inbox. Usi-follow-we naku-Facebook nakhona siyatholakala ukuze noma ngabe nini-ke uma ubuza umbuzo sikwazi ukuphendula lapha ku-WhatsApp, ucele inamba ku-inbox. Nisale kahle.